When I did Form 5, which is grade 12 nowadays, my teacher used to say, your attitude will determine your altitude. We all know that one's attitude could either be negative or positive. These two terms, negative and positive, are a paradox. You know why? It is because they are polarized, and their impact could either be good or bad, depending on the direction that a person is taking. What I like about a paradox is that it has the same number of letters. There is 8 letters in both the concepts of positive and negative. Another example of a paradox is the concept of Satan or devil and the concept of Jesus. We have 5 letters on each concept. This tutelage is not about the concept of a paradox, but it is about being positive, being negative. It is about your attitude. So I guess W. Clement Stone is right when he says, and I open quotes, there is a little difference in people, but that little difference makes a big difference. The little difference is attitude. The big difference is whether it is positive or negative. I close quotes. Usungazithathela isinqumo ngane yami ukuthi ufuna ukuba positive noma negative empilweni. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna obhalwe nguNakanjani Sibiya. Sizokwenza isahluko sesi-4. Ngizoshaya izinyoni ezimbili ngetshe elilodwa. Kulesi sahluko kufanele ngifingqe. Kodwa ke ngizofinqa ngendlela ethinta uphawu lokuhlaziya, inkomba noma umbuzo omude obizwa ngokuthiwa yisakhiwana. Ake sibone ukuthi uma ngabe besibhala i-essay ethinta isakhiwana, besingaqalisa kanjani. Ungakhohlwa ke besizobhala isihloko sithi isakhiwana, seqe umugqa sibhale igama elithi isingeniso. Mfundi nawe mlingani wami, kubalulekile ephepheni lesibili ukuthi sibhale lamagama athi isingeniso, umzimba, isiphetho. Uma ungakwenzanga lokho, usutshela lowo okumakelayo ukuthi angakuniki amamaki angama-25. Ngakho-ke omakayo uzwa ngawe. Mina-ke njengombhali wale essay ngifuna ukuthola onke amamaki. Ngakho-ke ngizobhala leli gama elithi isingeniso ngoSonhlamvukazi. Isakhiwana yindatshana ngaphakathi kwendaba. Isakhiwana sithinta okuthathu. ISETHULO, umzimba nesiphetho. Umbhali wesakhiwana angasebenzisa namasu alandelayo. Elokuqala isu lokujeqeza emuva, nesu lokubikezela. Mlingano wami nawe mfundi, sengiqedile-ke manje ngesingeniso. Sengizokweqa ulayini noma umugqa
ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi umzimba. Kodwa ngaphambi kokuthi ngibhale le essay yami ngokugcwele, ngicela ukuchaza ukuthi siyini isakhiwana ngendlela elula. Mfundi, ungayisebenzisi le ndlela, senzela ukuthi ungakhohlwa. Umbhali wendaba uma ebhala indaba yakhe usivezela asethulele umlingiswa osemqoka, omkhulu noma ovelele. Kwezinye izahluko angaxoxi ngomlingiswa ovelele, omkhulu, osemqoka, kodwa aveza abanye abalingiswa, kube ngathi usekhohliwe mayelana nomlingiswa osemqoka. Lo mlingiswa azobe esexoxa ngaye manje uzomveza enenkinga abhekene nayo, aveze isisusa sodweshu, aveze isizinda, aveze ukubhebhetheka kodweshu nesixakaxaka, aveze uvuthondaba. Aphinde leso sahluko sakhe umbhali asiphethe, angasiphetha ngovuthondaba noma ngopholavuthondaba noma ngengwijikhwebu. Zikhona nezinye izahluko ezandulela lesi sahluko sesine, nazo eziyizakhiwana. Kodwa-ke akunankinga phela, sizothi mase sihlaziya umbhalo wobuciko wonke sisho ukuthi isakhiwana sokuqala yilesi, esesibili yilesi, ukuze singakhohlwa ukuthi umbhalo wethu wobuciko unezakhiwana ezingakhi. Ake ngiqhubeke-ke ne-essay yami. Ungakhohlwa lokhu kungumzimba we-essay. Isethulo, okuyingxenye yalokhu okuthathu okwethulwa yisakhiwana, naso sinokuthathu. Isethulo sethula umlingiswa osemqoka, isisusa sodweshu kanye nesizinda. Kulesi sakhiwana umlingiswa osemqoka ovelele, omkhulu, ngundumiso olisoka likamahlengi. Undumiso uvezwa enenkinga abhekene nayo, ukuthi useyasola ukuthi kukhona ofuna ukumthathela intombi yakhe le ayithanda ngokweqile. Isisusa sodweshu ucingo obelushayiwe nguXolani. uXolani ulushaya lolucingo nje, undumiso ukhona naye efletini likamahlengi. Isizinda sithinta okuthathu, naso sithola isimo senhlalo asisihle phela. Siyambona undumiso ukuthi udliwa yisikhwele, siyambona undumiso ukuthi uyashabasheka, Nkosi yami akanasinqe, yingakho nje aze ethatha uhambo lwezinyawo ukuthi ake aye kumngani wakhe uSibu. Kuyacaca ukuthi isimo senhlalo asisihle, ngoba kuyamthukuthelisa undumiso ukuthi kukhona osekushaya amanzi. Uze alinganise ukuthi angenze njani uma nje kuke kwakhona ongamthathela le ntombi yakhe ayithanda kakhulu. Isikhathi esamanje. Ngani? Ngoba abantu sebenamaflethi, sekunezingcingo. Sithe isakhiwana sinomzimba, lona ngumzimba wesakhiwana otholakala emzimbeni wale essay yethu.
sithola ukubhebhetheka kodweshu. Phela ngenkathi undumiso esecinene yintukuthelo, usethi akalule nje izinyawo aye kwaSibu ongumngani wakhe. Uyafika kwaSibu bayaxoxa, kodwa kuyabonakala ukuthi undumiso akaphathekile kahle. USibu udembuza ukuthi kungani. Ngenkathi sebexoxa, udweshu lubhebhethekiswa ukuthi undumiso akanayo naleyo mali yokuyolobola umahlengi. Undumiso ugxaza amanzi nje njengengcuba. USibu usemqoqela ngendaba kaNgidi. UNgidi ongayisi imali yakhe ebhange kodwa oyigcina ekhaya. Kuyavela ukuthi uNgidi lona uyisicebi noma uyisigwili. USibu ngoba phela vele bayazidlalela, bayazincokolela nomngani wakhe undumiso. Usenikeza undumiso iseluleko sokuthi ayobamba uNgidi inkunzi ukuze athole imali phela yokuyolobola lowo mahlengi wakhe. Undumiso futhi ubonakala esijabulela lesi seluleko, ubonakala esibona ngeso lengqondo ukuthi yisona esiyomxazululela inkinga yakhe yokungabi namali kahle. Isixakaxaka sisibona ngenkathi undumiso esephindela emuva, ugajwe uthando lwentombi yakhe. Nenkumbulo-ke ayimnike thuba. Nangu-ke esecabanga ukuthi ngcono angene kwi-container yakwa-Vodacom ukuze ashayele umahlengi ucingo. Nango phela umahlengi ebonakalisa nje ukungakuthakaseli nokungakujabuleli ukuthola ucingo lomuntu athandana naye. Usefana nje namanzi abuthuku, awashisi, awabandi. Asipheleli lapho isixakaxaka, siyaqhubeka futhi. Nakho phela undumiso sesiyazicabangela nje ukuthi ngenkathi ebona umahlengi engamthakaseli kahle, useyasuka uthi ucela ukuthi eze azobona umahlengi ukuze bahlanganise udaba thizeni. Umahlengi usethi njenganini undumiso eshaya ucingo ecela ukuzombona. Ubonakala ecasukile umahlengi kakhudlwana nje. Lolo valo lolo undumiso ayenalo lumenza acabange ukuthi le mali kaNgidi angayithola kanjani ukuze akwazi ukuyolobola umuntu amthandayo. Uthe uma efika ekhaya wathatha ibhuku lezingcingo waliphenya. Ufunani-ke lapho? Ufuna isibongo sakwaNgidi. Ashaye izingcingo agcine esetholile ukuthi lo Ngidi amfunayo nguyena muphi. Yaxazululeka-ke manje inkinga abhekene nayo undumiso. Usemtholile uNgidi. Lokho sikubiza ngokuthi kuwuvuthondaba. Ngoba uvuthondaba yingenkathi indaba isifikile esicongweni. Yingenkathi izinkinga zomlingiswa omkhulu ovelele osemqoka zixazululeka. Umbhali walesi Isakhiwana usiphethe ngovuthondaba.
bengizothi uma sengisuka lapho ngeqe umugqa noma ulayini ngibhale igama elithi isiphetho. Khumbula ke mfundi, lesi akusona isiphetho sombhalo wobuciko. Lesi isiphetho se-essay, ngakho ke sidinga uvo lwakho. Abafundi siye sibeluleke ukuthi kufanele baphindele ngenhla embuzweni ukuze bakwazi ukuthola amagama abazowasebenzisa ngenkathi bekhanda isiphetho se-essay yabo. Mina nje bengingathi umbhali uphumelele ukusethulela Isakhiwana. Lesi Isakhiwana sinazo zonke izingxenye ezilindelekile. Sinesethulo, sinomzimba, sinesiphetho. Kanti isethulo salesi Sakhiwana naso sithinta okuthathu, umlingiswa osemqoka, isizinda nesisusa sodweshu. Nomzimba walesi Sakhiwana uveza okuthathu, uveza ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka novuthondaba. Nokho-ke ngoba lokhu Isakhiwana, umbhali uphethe Isakhiwana sakhe ngovuthondaba noma usiphethe kuvuthondaba. Mlingani wami nawe mfundi, qaphela-ke umbhali uyabusebenzisa ubuchule. Athi esahlukweni esisodwa nje abhale, aveze, ethule izakhiwana ezimbili. Yingakho nje ngiqoke lesi sahluko ukuthi ngizokwenza ngaso isakhiwana ngoba lesi sahluko sinezakhiwana ezimbili sisodwa. Mfundi nawe mlingani, thatha umbhalo wobuciko wakho ufunde isakhiwana sesibili esitholakala kuso lesi sahluko sesine. Sona senzeka kwangidi ngenkathi kufika uNontobeko, bese ubhala i-essay yesibili kuso sona lesi sahluko, ukhulume ngesakhiwana. Ungakhohlwa-ke kuyenzeka isakhiwana phela angithi vele siyisinciphiso sesakhiwo. Kuyenzeka uthola ukuthi sinesethulo kodwa mhlawumbe isethulo siveza umlingiswa osemqoka, isizinda, mhlawumbe isisusa sodweshu singabi khona. Kuyenzeka ukuthi umzimba waleso sakhiwana ube nokubhebhetheka kodweshu kuphela, ungasiboni isixakaxaka. Kodwa-ke phela hlala phansi wenze njengoba ngenzile nami kulesi sakhiwana sokuqala esitholakala ngaphansi kwalesi sahluko. Mlingani nawe mfundi, ngiyathemba ukuthi umfundi ubonile ukuthi nangempela sikwazile ukushaya izinyoni ezimbili ngetshe elilodwa ngokuthi sithi sixoxa ngesakhiwana sibe sifingqa sigoqa isahluko sesine. Kodwa-ke ingxenye yalesi sakhiwana sesibili esitholakala ngaphansi kwalesi sahluko uzosigoqa usifinqe, kodwa ube uphendula umbuzo omude, inkomba noma uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yisakhiwana. Ngibonga kakhulu, uyathandwa. Ungakhohlwa ukusubscribe kunamashaneli amathathu. Eyokuqala ithi
isiZulu grade 12 intervention ilandelwe yilena ethi isiZulu the curriculum breakdown, kugcine ethi isiZulu fal the chat room.